Siyabingelela obingelelo baba uDokotela baba Wesizwe baba uJabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu umzukulu wamancingesi. Namhlanje sithatha ithuba kolesini ukuthi ake sinikeze abelaphi bendabuko ukuthi bake basikhangisele ukuthi yini abanayo esigodlweni zabo noma yini abayenzayo esigodlweni zabo. Namhlanje sinomelaphi bendabuko esicela ukuthi ubingelele baba. Uvuke imali beni bethu ufile kanti khona sabhunga namathonga sihlahle isikhuthi sakobhovunga nasophumula amatshitshi namajongo sishaya mhlahle emoyeni intaba sikhala amanzi intaba sidida umndeni usimana ngemisebenzi emihle ukuphilisa abagulana usimamisa abahlwempu ohliziyo yakho uvuma abangoma omhlophe siyavuma makhosi bahleka bhovunga Ntomdala khehle lingagugi inamba uthola ke nithini u064 788 1787 namhlanje uyakuveza ukuthi i-consultation yakho online imalini 500 online consultation. Fanele ngimhlolele baba umuntu ongalungelwa yilutho empilweni. Ophelele umsebenzi ingane zakhe ayilungelwa yilutho. Ulahlekelwa izinto ubanjwe inkunzi kuyabheda nje nasemendweni kuyabheda. Abantu bamjikela omakhelwane umndeni awumfuni. Uphupha kabi lo muntu fanele ngimhlolele kuqala before ngimlaphe. Makhosi. Khuluma khehle uke waphatha i-ring uthi u850 rand asekhona noma mhlawumbe akukhona oyikunikile nabo naxabana isakhona lo zamthola isakhona impela ilucky ring isawona futhi u850 lapho khona silekelela umuntu onesithunywa sobucwebe ngoba kenzeka umuntu isithunywa sakhe isikhathi esiningi simphuphise ubucwebe obuhlukahlukene ngesimanga sokuthi iyona ndlela leso sithunywa sisebenza ngaso nesiveza ngaso ukumlethela uhlobo lemali nokumvulela inhlanhla emangalisayo. Manje iyatholakala ngenkathi ke baba uyithabatha le ring ihamba nensizi yakhona oyigcaba nje la around umunwe mawusuyigcabela ugcaba okhakhayi nasovalweni lensizi enizobe ngikunikeze yona senzane na senza umkhubo omuhle wokuvusa umuntu omdala okuyena ophila kuwena usukuzalwe naye ephila kuwe lo muntu osebenza ngobucwebe kakhulu njalo mawuzophupha mawuzowina noma mawuzoba nenhlanhla emali uzothola ama-offer komasipala uzothola imisebenzi ethize uqala uphupha ubucwebe ebuqala manje siactivatela sikuvusela lo muntu omdala khumbula ukuthi umuntu baba angeke sikwazi ukuphakamisa umuntu esingamvusanga ufuna ukuthi le nglozi yakho yobucwebe le nglozi yakho yokunotha fanele siqale sivuse eqala ekuyivuseni kwethu sesiyayiphakamisa khumbula ukuthi masiyiphakamisa lensizi ikhandwe nangezinto zokuthi ke le nglozi mayiphakama siyayitshela ukuthi ke ayidonse into eyimali ngoba la kulensizi kuhlanganiswe imvelo yovuka kwahlanganiswa imvelo yamaphakama kwahlanganiswa imvelo yomdonso ukuthi kulungile ke leli khehla lesalukwazi lesithunywa sakho sesisivusile sasiphakamisa saseke manje sasitshela sona ngalempando ukuthi ke masidonse into eyimali empilweni yakho musu ukugcina ukuphupha ubucwebe musu ukugcina ukuphupha amaphupho enhlanhla musu ukugcina ukuphupha ufakwe iring ufakwe ama-ring kodwa imali ayifike asibuyise lento eyayisebenzela cool 2600 uthi noma une gambling products oyinikeza abantu asatholakala baba ama gambling product 2.6 and okuhle kakhulu kunabantu asebengasahlukane negambling product every week bayithabatha beyisebenzisa ngani ngoba uyifaka egazini for 3 days ngosuku lesi4 uyagembula so khona abantu asebephila ngayo kunabantu abangasebenzi totally abangazange futhi babe nenhlanhla yokuthola umsebenzi kodwa baba nomusa baxhumana naleli khehla laselibanikeza igambling product so sekumsebenzi wabo can you imagine ukuthi umuntu ongasebenzi ohlele ekhaya ophila ngale gambling product udlula umuntu oyimanager emsebenzini oyi-owner yebusiness elithize ngani ngoba imali yokugembula yinhle kakhulu futhi uzoyenza every week ngenxa yokuthini uwiniswa igambling product ngokuactivate lesi sithunywa senhlanhla ukugembula khumbula ukuthi kini kunamakhehla amadala ayegembula amahashi ayegembula imidlalo ethize athola imali sivusa labo bantu abadala abaphethe inhlanhla yegambling uphondo lezi 1500 abantu balithola kanjani mekuthi umuntu uyambosela ngiyiphi indlela sisebenzisana noPep and the PEX fee 110 rand okay okusho ukuthi 1.4 plus 110 wasePep
leli uphondo baba lilekelela kakhulu abantu othola ukuthi baba nohambo ebusuku baba nohambo abantu nje abanezitha noma ungahamba emini mawunesithi sithi sifuna ukukusobozela sikubamba at any time at any place so ngenkathi uligaxile lo phondo luhle nje liyabukeka kahle ngeke uzosho nokuthi linomkhuba oserious ngaphakathi ozokuvikela ngoba iprotection baba ibalekile khumbula ukuthi ngisho imali imoto yemali iyagadwa ngebhamu ezinkulu kangakanani neyakhe inhlanhla ungeke uyiprotect kangakanani owakho umphefumulo ungeke uprotect kangakanani la unyathela khona ungeke uthi mawuhamba uthola ukuthi uvikeleke ngakho kubalekile ukuthi wonke umuntu abe nophondo lweprotection ukuze la hamba khona avikeleke cabanga kugadwa imali kangakanani umphefumulo at least imali uyakwazi ukuthi mayihambile uyibuyisa ngenye imali yenza njalo vele iyaphuma iyangena kodwa umphefumulo uphila once emhlabeni once umphefumulo ahlukana nenyama awuphinde ube khona kulo mzimba lo awunalo uphondo lemali uphondo lemali baba lukhona uyakwazi futhi ukusigaxa zombili olwemali olweprotection olwemali awusebenzi kodwa uzobangaza uthi umuntu osebenzayo omunye uzabuza ukuthi ngoba lo abakasebenzi ulakha ngani leli khaya uyifundisa ngani lezi ingane imali uyithathaphi kahle kahle ingoba lolu phondo liphakamisa imimoya ekuzalayo okuyiyona ngoba wonke umuntu akekho umuntu ongena inhlanhla manje angeke futhi ufuna uqonda abanzi inhlanhla umuntu ngoba inhlanhla umuntu imfihlakalo yakhe manje umuntu uzombona enza izinto zenzeke kodwa uyazi ukuthi akukho la sebenza khona ingenxa ukuthi wathabatha lolu phondo lemali lisa 1.3 namanje uke wakhuluma kabanzi lana ovuma idlozi lami uthi umuntu beno 950 awazi ukunika awuyithinte kancane leka vuma dlozi lami baba ngeke ngayibalula leyo ukuthi emva komgidi kavuma dlozi lami kuye kwaba noshintsho oluncane khumbula ukuthi kuvuma dlozi lami bese usebenza ngendlela ukuthi uthola indwangu emhlophe emfishanyenyana amashumi amhlophe awu10 o2 rand abamhlophe abawu5 o5 rand abamhlophe ababili kanye no10 rand oyiphepha okuhlaza mase wenza ngendlela engizobe ngikuyaleze ngayo kwase kushintsha kancane ke lapha ekuthenini sesiede i-charcoal ukuthi ke lapha njalo ngo12 ebusuku uzokwenza njengokwesiyalezo sekhehleli ngakuke kodwa usiyathunqisa manje and mawuthunqisa khumbula ukuthi akubalekile ukuthi uzuye endlini yangenhle ngoba uvuma dlozi lami akuthiwa usebenzela umuntu ngoba nakho eye emsamo wangenhle noma ngabe usemqashweni noma ngabe ukuphi noma kuthiwa uya drive ebusuku uthi ngoba manje nayo u12 ebusuku ngishayela emgaqweni and ngiphikelele ePitiritief ake ngivele ngithi shenqa imoto ngishunqise khona lapha eduze komgwaqo ngimemeze isithunywa sami ngimemeze inglozi yami ukuthi njoba la ngiyakhona angifike ngibe nenhlanhla yemali ngithole imali awusebenzi udinga uvuma dlozi lami awulungelwe izinto udinga uvuma udlozi lami kade wawuncenga idlozi izinto idlozi alirespondi ubona kanjani ukuthi uNkulunkulu njengoba bethi abantu uNkulunkulu uyashesha ukuzwa uyaphuza ukuphendula kuza kanjani ukuthi usho into efana naleyo kodwa awunabo ufakazi balokho into ubona ngokuthi umuntu mawukuthi usheshe wayizwa ashesha kuphendule uzobona kanjani ukuthi idlozi likuzwile uma lingakuphenduli na uzobona kanjani ukuthi umvelenqa ukuzwile uma engakunikeza izinto ezicelayo na ngakho lekelela ithunywa zakini lekelela imoya yakini ngoba kuthema kudalwa imvelo yadalela ukuthi siphile ngayo sibuse futhi silekelele ithunywa zakithi lithi uNkulunkulu usiza oyisizayo ngakho mawuzothi wena mingaka eminyaka khona babemizi okulokho kwathini hlo ingane yazalwa ngo2001 namanje kusashisa impepha amasika yagcina kodwa ukho umehluko ekhaya alakheke ekhaya akekho uphumelela ekhaya akekho gana ekhaya akekho ngisho nemoto nebhayisikile ekhaya indaba kufanele kuhlolwe and masihlola so bese sithola ukuthi yilevel inhlanhla ekhaya ngoba amasiko niyawenza nje manje ke manibona ukuthi anisenawo amandla okulungisa izinto ekhaya udinga uvuma dlozi lami and uvuma dlozi lami angeke ukuthi uzothembela ukuthi nonke ekhaya ba12 nosebenzisa uvuma dlozi lami owodwa umuntu nomuntu makathola uvuma dlozi lami ngoba inglozi yami angeke isebenzele wena nobani nenglozi yakhe azalwe nayo and le nglozi yakhe ufanele sivuse ngovuma dlozi lami fanele sivumise asivumise lenhlanhla kuwena asivumise lemoya kuwena ukuthi bawumene imali nawe mawuphumelele empilweni ufane nezenye izingane Uke wayiphatha udaba legubho zebusiness uphase 1 no 2 no 3
usazenza abantu bebethi bayidinga uyaziposa noma uyakwazi ukuthi ayifikele noma umfuni mezofika ukuthi ahlangane rank. Igubhu baba zamabhizinisi zisaposwa namanje mawuthi ucela ukuposela. Okay, bethu umuntu kude ufuna ukuposa uyakwazi umposela. Uyaposelwa kaphepha. Uthatha izinsuku ezimbili kuphela ngolwesithathu kuyafika kuwena iphasela lakho. And uphase 1 usayiwona 7.8 awukashintshi. Okay. And njengoba ku phase 1 i-contract yakhona u12 months. Inhleke lento ngoba umuntu uyayithi mazithi 6 months abona umehluko usomkhulu. Athi kehlele ngakho ngicela ukuzolanda phase 2. Phase 2 uba u2 years kuphela icontract yakhona. Manje vele mase esethabatha phase 2 usezolokho ephila phase 3 njalo. Njalo ke ngoba ngenkathi uthatha phase 1 uzokwenzela umuhle umsebenzi umsebenzi uzokhula ngendlela emangalisayo. Ingakho abanye babuya in less than 6 months athi ngizothatha phase 2 mkhulu. Mase uthatha phase 2 akupheli ngisho 3 months usezothatha phase 3. Phase 3 u3 years. And njalo ke mayisebona uthi u3 years usiya ngasekupheleni usezohleze ethatha phase 3, phase 3 njalo. Kunabantu esebena amabhizinisi asekhule asendlondlombele ngendlela emangalisayo. Umuntu wafika kumina enetafula lama fruit edayisa ama CD, edayisa izinto ezincanyana baba zokuphanda uthi alaledlile. Namhlanje useyi-owner usenamasaluni eindaweni ezahluke usenabasebenzi aba more than 50. Khehla usinike inamba Khehla 064 788 1787. Abantu bafuna ukuhlola online. Siyakuhlolela online and uma uhlola online uyafona from ekseni noma ngasikhathini ekseni kuyenzeka ke baba ukuthi umuntu mayebhukhe ngalosuku simukwazi ukumsiza ngalosuku udependa umsebenzi ukuthi mukhulu kangakanani esibhekene nawo ngalelo langa. Kodwa abantu bajwayele manje sebeyazi esibambisene nabo esibalekelelayo ngokwempilo zabo ukuthi mawubhukhe namhlanje usizo kuvamile ukuthi uzuthole ngakusasa ngenxa yokuba matasa. Sibonga kakhulu ubonga baba uDokotela wesizwe ojabulela umfana omhle nje Khehla Mlungu siyabonga.